Sengiluza imali ngawe. Ngabe manje sithatha 1000 ngiyakusherela. Yabona ukuthi imali ngisayithola. Okay, macelele phansi angibuze ke ngizosho ukuthi wena. Usicalele phansi. Sungiluzisile ninabe ngithi nginawe ngoba uyazi nawe ukuthi sibayithu. My sister. yebo. So who's the main boyfriend between these two guys? Because now I'm confused. Because this guy said 5 or 6 months. So you gave me 6 months. So who's the main guy here? Uye lo ohleli naye wena. But the- Uyani inkinga ukuthi uhlala kude. So uthanda bani? Boythuna. Uyayisebenzisa condom? Yo, Uyayisebenzisa na? ithi ngikhulume naye tu. Ask ukuthi uyayisebenzisa na. Ask. Amfithe umuntu lo. Wena uyisebenzisa icondom Ask wena. if uyayisebenzisa na. Akayisebenzisi nje mina nasisebenzisa. With the other guy, we want to know with the other guy. Thando esebenzisa icondom. Wena ufumela ukuthi sakucontrol bakutshela ukuthi uthini. Abangicontrol uyazi mina ngicontrol nawe ngeke uzungicontrol. Bakumoshela. Wena walala nami ngesikuni nge-first day manje icondom ngiyazi ngeke uzuyisebenzisa wena. Ubaxoxela neindaba zakho. Hayi ubaxoxela indaba zami indaba lento yenzayo yangiyanyisa ngoba manje izinto engizenza nawe kufanele ngabe ngizenza nawe. Wena umamela bona wabathi ngifonele nawe Mina uyafona. bengifuna ukutest i-relationship yami nawe. Wena ke wafeyila.